in that cluster, top 5, and all the cabinet of KwaZulu-Natal and the members of the African National Congress that are occupying a highest position in this country, especially in KwaZulu-Natal. You all need an education. Fanele nifundiswe ngokuthi uZulu yini, isihlalo sobukhosi yini, ubukhosi buyini, irregardless your power and what you know politically. Kusho mina ke manje, president wamabhinca, olokuthiwe ingonyama eke uMisuzulu kaZwelithini. Njengamanje ngithi, mfowethu, ngusola ngokungangabazisi ukuthi uzosidalela umkhokho omubi ogcina usufika la engibheke khona, la emanyaleni, la kuphi lapho sosade lapha kodwa ubhaxabule khona ngebhodlela, ijabule kanjani bani? Imada qha. Bu ila kuthiwa bu ibhodlela, thola ikhala esifubeni kuwo.